Thokozani-ke sanibonani ngani zakwethu. Umkhulu wasemakosini lona. Undaba enhle exoxa ngofakazi. Ngiyabingelela kini nonke emagumbini amanamhlaba, ngiyabingelela kini nonke. Enhla nasezansi. Entshonalanga neningizimu, empumalanga. Kwabaseswatini ngithi bayede ngani zakwethu kuyakuniphoqa. Kulaba abakude. Uma ufuna ukuhlolela nje kumina kumkhulu wasemakosini qobo. 500, 500 rand ngokolimi lamanje, kodwa ngolimi lakudala sithi 500. Uyawaphosa kule namba le ebhalwe 072 887 1995. Izobe ibhalwe Bhekani Ntshakala. Lapho-ke uyokwazi ukuthi kubantu abakade bafika la kule YouTube channel yami, they will know ukuthi i-YouTube channel yami ibibhalwe Bhekani bani Ntshakala. Even on my bank accounts uzofica nje lelo gama ibhale kanjalo. I will tell you ukuthi uma selishintshile obelishintshela wenze njani. Ya ngani zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo ndaba elixoxa ngofakazi noyigemegeme mfunga lijaji siminyama amadoda amakhulu. Cha ingane zakwethu idlozi elikhulu, cha siyahlala nje online. Kulaba abakude kakhulu, kulaba abaseduze hhayi basondele. Abasondele eduze unless uma ngabe umuntu nje inkosi yami-ke esindwa imali. Wazi umuhlo lami efonini i-hour lakho kuya ku-2 hours lingelakho nje. So uma senibaningi yazi ukuthi uzawulinda ungangijahi. Uma ngithe nje ngisase nomuntu ngicela ungimele, uzangilinda futhi ayikho into ozoyenza. Bese ngize ngilandela ngawe-ke after sengiqede lowo muntu. Okunye nokunye okubalulekile kuyoba kuthi uzamhla zingakhi uma uthembele kumkhulu wasemakosini, uma ucabangela wabuka ukuthi nethunya zakini zikusondeze la. Ngale kwalokho okunye nokunye okuningi, cha ingane zakwethu angeke ngize ngikwazi ukuthi sidilophu sikuveza kakhulu. Kodwa into engizoyisho ngithi kusasa kodwa ufuna ukushayela nje ukuthi kuthiwe halamuzi. Ama-highlight okuhlola nakhona uzofaka nje u-150 wakho lapha, noma ikhulu lamara. Hhayi kodwa ikhulu lamarandi kusuke kuyi-special, ngifaka no-300 rand. Kulaba besinabo lapha ku-TikTok babonile bangenile besene-special sika-300 rand ukuba bazohlola online on WhatsApp via video call noma via i-call njengoba nganganenzela amavidiyo la ku-YouTube channel yami. Kodwa-ke okunye nokunye okuningi sisazokuchaza nje ngisekhona, kodwa njengomelaphi angiyukuhlezi ngiphosta njalo la, unless uma ngibe nesikhathi ne-passion yokuthi ngalesi sikhathi uma ngingakhathalanga bese ngiphosta amavidiyo abe maningi. Cha ingane zakwethu kuyokwenzeka lokho, kodwa okwamanje i-spiritual journey but uzoba khona. It's either namhlanje or kusasa uzobe sengiwu-download-ile. Okwamanje bengithi anginazise nje bese sibonga kulabo la sekuthiwa umkhulu ephindwe esibili efelwa ifoni. Base beyacinga babona ukuthi inkosi yami umkhulu wakwahlola konje ku-live video episode. Base bethatha inamba ayekade ehlole ngayo bamfonela noba wayishilo ukuthi ekabani. Bayazi-ke ngizobona ngoba nibhala la kuma-comments kuyibona kuyilabo abaziyo nasebebonile abafonile. Uma ukuthi awufonanga ngizokutshela ukuthi uqamba amanga lapha kuma-comments. Kodwa engibaziyo abafonile abantu baseZimbabwe, abantu baseGoli, abantu base-Newcastle, nabantu bako-Ndwedwe labo bambalwa nje, naseDandi, naseLesotho. Ibona abantu nje ngibabona inkosi yami befona. Nabalapha-ke eduze inkosi yami bayihlupha babuka
Base behamba abanye beza bezongibheka esigodlweni abaningi. Ngibonge nje uthando nokukhombisa support nokuthi abantu aba-truly cares about ukulashwa la ekhaya nababhilivayo emandleni omkhulu makhosi awanikiwe uNkulunkulu omdali wezinto zonke. Siyabonga Nkosi Yesu. Ya, kunjalo nje ngani zakwethu. Naka esekhulumile lo muntu omdala esasingcwele, sakhulumile lamadoda ezulu esasingcwele ya. Konke kuzokwenzeka kube kuhle kube mhlophe futhi kuzoqonda. Ake ngithi nje iyawubonana kuma-video episode, iyawubonana ko-live. Namanje ngathi uma ngiqeda la bese ngishaya nje u-live kube mncane. Sithi ukuze ukuthi uyawuqeda noma u-30 minutes. Sibambe nje labo nalabo abambalwa. Sive ukuthi abantu bafuna ukuthini. Thokozani ngani zakwethu. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba ehlupha ngofakazi. Cela kube kuhle kube mhlophe. Kusazoba mnandi nje la ekhaya, kusazoba mnandi kakhulu. Abantu bengakhohlwa futhi bengakhohliswa abantu. Esikhathini samanje asisafani nesakudala. Ukube kuthiwa isikhathi sakudala sisafana nesamanje ngabe iy'nyanga ey'ningi, ngabe imithi namakhubalo namabutho nazo zonke izinto ey'thize zisafakwa emaguleni. Lawo kuthiwa izigubhu ngesikhathi samanje, kodwa amagulo izigubhu zoselwa lezo. Esezasatsho ukuthi ziqhamuke ezaziziduba kabi, abantu sebasithwa bavalwa amehlo yinkolo. Kodwa kuqala izinyanga ngoba zazingekho iy'gubhu lezi ey'khona, zazifaka kuzo iy'gubhu zosela nasey'mpondweni imithi. Eminye uthole ukuthi ithathiwe yasibekwa yasiyanekwa lapha phansi. Iyaqulwa yahlanganiswa, kodwa uma isiqulwa ihlanganiswa ifaka kakhulu ey'gujini. Ngokuhlukana kwazo ifakwe nasey'mpondweni zey'nyamazane ey'hlukene ngey'hlukene, kuya ngokuthi leyo mithi ingeyani. Ya, ney'khwama zey'nyanga nazo futhi zazakhiwe ngesikhumba ngey'ndlela ey'thize. So kuningi esingakubala ngekudala nangemanje. Bese ngithi kubantu bamanje, especially to those who are spiritually gifted, ningabi turned out about iy'nkulumo zabantu ngey'phiwo zenu. Ungabi turned out about abantu abazi usiko kodwa wena wambulelwe spiritually. Usiko ulazi ugcina la ugcina khona, futhi lolu siko oludala okuyilona oluhlini, hhayi le mikhuba esiyahamba yavela eminye. Singakuyeki-ke lokhu kwe-spiritual. Into engihlupha into eyodwa abantu aba-complain-a nabakhuluma ngabantu aba-spiritual. Akuphinde nje banithi abanye benu abaningi benu bathi nake ngihamba ngiyaba ku-TikTok, ngifikele ngabuka ngahlangabezana nabantu obona ukuthi baningi. Ukonakala kuningi. Into engiyibukayo la kwi-social media ukuthi-ke iyakwakha futhi iyakubhidliza. It depends ukuthi wena uyazazi ukuthi imiphi. Kodwa umfana nengane ezalelwe komalume engenayo i-guidance spiritually and physically. Ngiyabona-ke mhlasimbe physically kungaleka but spiritually kuba nzima engane zakwethu. uNkulunkulu emuhle njalo, nokunye kuzokuba kuhle, kuzokuba ukuphila, kuzoba ukukhanya nje futhi siyawunqoba. Ngithi nje anibeke inqobo umuntu-ke iwe phambili. Uyibambe uma kungathiwa uyakholwa, ukhole ufike la ufika khona. Uma ukuthi isangoma esithandazayo, but don't be clean ngale ndlela ukuthi wena isithunya sakho noma wena, ngoba kukhona enye imfundiso ekusayofanele ngiyifundise about ukukholwa, about ukuphila eyabeni nalokuba yibutho nje on a spiritual journey.
part 2 or part bani. There are some things that I will touch engifuna ukubuka ukuthi niyokwazi ukuyifunda kusona, ngoba abantu ave bethanda ukudumisa izinto ezimbi kunokubheka lokhu okuhle bese beya phambili, bese beba nokunqoba. Njengamanje ngithi lo okhuluma nandaba esixoxa ngofakazi noyigemegeme ufungela ijaji elijajisa mina. Imina-ke lo ugedle ihlekisa kwaba izitha ey'hlakaniphileyo. Unkunzi bayikakile. Yebo nje loyo ingane zakwethu. Cha, okunye nokunye ngicela ukuthi-ke sithole ukuphila. Inamba yami yodwa 072 887 1995. Uyofona nje kuyona. Okunye uma ungangitholi lapho uyongithola kule namba engabhala kuyo u-live. Don't forget to go kule namba iyodwa inamba engakahlola ngayo ko-live bami bonke bala ku-YouTube channel. Ithi 071 0505 969. Okunye cha, siyobonana phambili ingane zakwethu. Ningibhale kwabanama-email bangabhala bahlonze laphana siye phambili. Umuntu abe-serious ingane zakwethu uma engenayo imali asho bathi ukuhlola nje kodwa 500. Uma ukuthi siyokubona ukuthi u-serious ngempela, uyofona noma kunjani. Kodwa akulindelekile ukuthi umuntu abe ngabe esakhanyisa ngalutho noma beseshona le nale. Iyodwa-ke inamba yasebakhosini ibhalwe 072 887 1995 and futhi iyenze kanje ibhalwe bhekane njalo uma besenda. Angiwafuna ama-e-wallet, ngifuna into ezoripota straight immediately kwi-bank account yami yakwa-Capitec. Bese-ke siyakwazi ukuthi sikusendele kulabo abano-Standard Bank. Siyobona ingane zakwethu, those customers abadala bayazi Nkosi yami sebeke bangena la ekhaya, nabahlalile babekezela ababanothando la ekhaya, ngoba phela wonke umuzi ongena inkinga zawo. Kodwa-ke abakwazi ukuthi babekezele, bayazi baye belashe mahhala. Ngikhuluma ngabantu abagudi nabakwazi ukubekezela phezu kwesimo sey'nhliziyo zabo. Bayaze basho bathi mkhulu no man, size sisabe ngisho ukuza kuwe ngoba uyaye ukhiphe umuthi, ukhiphe kuze kube extra. Ilokho kumase uyi-usual customer, ungathi uma ufike enyangeni ufike bese ulindele ukuthi uzovana ulashwe nje mahhala, ngoba iyona lento eyadala ukuthi inyanga zigcine sezinithumelela ngey'khova, zinithumelela ngani nangani izinto ukuthi umuntu buyisa into yami, umuntu ahamba akuthumelele ngamabutho, akuthumelele ngezizwe. Uma ukuthi uhlukene nge-state zakagcina zihamba, athole ukuthi usuyaphoqeleka ukuthi nje ngoba nakho akanayo lento ahambe uyifuna ey'nyangeni nakubathatha abanazo hambe ulanda ukuthi sizomlandela nje imali kubantu abasuke bengakwazi ukuthi bamkhokhele. So leyo nto leyo iya nawe nokuba honest, ngoba thina singabantu sisenyameni kodwa siqinisiwe ngamandla kamoya. Siyakwazi ukuphila, siyakwazi ukuphilisa ngamandla. Lokho esikhona sikwazi ukubona ingenxa ye-extra power esisuke sinawo. Umehluko between mina nawe, but umehluko kodwa ukuthi there is a blessing upon you. Make sure ukuthi-ke you go through all this stuff and learn more, ngoba ngisafuna uku-educate those people abeza kamuva nabeza kancane. Anginendaba nalowo Nkosi yami othanda ukuthi umuntu uyangeya noma weyabani vele kuyohlezi kukhona abantu abashona le nale. Kulabo abanethemba nokubhiliva ukuthi umdali wethu nomhlaba uyehlukela kumuntu, ngoba abaprofethi abaningi nabathandazi nothi baningi abantu uthole ukuthi ziyaphikwa, noma uthole ukuthi amandla abantu abayabona. Uyibuze umbuzo ukuthi udalwa yini mina uma ngabe nikhona ezangomeni zangakini nakubelaphi abathandazi nobani, kodwa ningabahamba bangakini nize niyofuna le zinto. Kodwa umuntu oclean
kahle nomsulwa kelekeqi yayihamba inyanga yangakubo futhi ngisize uyoze ushone uma ngabe i-honest powerful everything. Mina nisizweni ukuhlisa khona angisho ukuthi kodwa-ke ungayifuni inyanga ekude uma ngabe unezizathu ey'thize ezinqatha noma eziqatha noma ezibalulekile kuwena noy'bonayo ukuthi awufuni ukuthi ube nenyanga eseduze. Nakhona be reasonable, ungaze uzixoshe ukuthi bana nkosi yami ngicabanga i-price engaka noma kwawukuthi nokuthi. Enye into engangiza kwethu ningajwayele ukuthi lokhu nisigcina kakhulu ngamaphupho ingathi manje asina-life kufanele sihlezi sihlele emafonini esibhekene nani-ke sikhuluma nani siphendulana nani. Leyo nto leyo nje bandla no, siyiyeke. Esikhathini samanje siyizinyanga sibhekene ekuthenini kufanele siqale amabhizinisi azosifakela iy'mali ngoba nina nihlezi nikhala njalo. Kodwa uyakwazi ukuthi uma uholile uphinde ushone lapho kwasifana ko-Shoprite uyothenga into ethize. So kuhle ukuthi ngikwazi ukuthi mase nginemali ethize ngithenga ama-shares lapha endaweni ethize kwasifana ko-Shoprite ngikwazi ukuthi ngiba yi-part of isikhulu salapho. So uma sekufika ekuthenini ngesikhathi esithize uyabona ukuthi nomkhulu wasemakhosini uhlezi ufika njalo abantu baphezulu kuka-50 kuya ku-100 nangaphezu ka-100. Yazi ukuthi no, hhayi umkhulu wasemakhosini akasezukuba naso isikhathi esithize esiningi nani ngoba nayi manje ngiba bhizi nezinto ey'thize ngoba angifuni ukuba umuntu ozothi uzolambela kuwena. But into engisuke ngiyishilo uyayithatha awuyithathi kuwokwakho uyokhuluma ukuthanda kwayo nokuthutha kushonele kodwa okusalayo yazi ukuthi once wakhuluma ngomuntu osuke enesimo sikamandla kamoya ngelinye lamalanga kukhona izinto ezokubamba uthole ukuthi uphiwe wakho ubunikezwe nalo muntu owemedelilayo. Kubalulekile ukurespecta omunye umuntu, ukurespecta omncane nomdala ngoba ave kukuhle lokho kuyakusiza kakhulu. Thokozani-ke ngenza ukuthi umkhulu wasemakhosini lo ndaba elixoxa ngofakazi angazi ukukhuluma kakhulu, angazi ukukhuluma kakadeni kodwa nayi indaba imile phambi kwakho, ibambe kuyo phambili sawukunqoba. Thokozani ndawuwe. Umkhulu wasemakhosini. Don't forget to subscribe ngenza kwethu. Ngicela nje nisubscribe lapha, nisubscribe bonke abangena abasubscribe. The most viewers basubscribe nkosi yami, basubscribe bakithi. Uma subscribe press the button nje kanye ishintshe le button elapha ezansi ebhale ezansi kwe-channel lapha ngo-right bese u-like ama-video ami wonke lawo osuke wabukile, lawo osuke uchazeke kuwona kahle kakhulu uwa-like. Then bese-ke u-make sure, but do like the video and make sure ukuthi nkosi yami uyasherisha kulaba bantu abalidinga usizo. Nxa uthola isikhathi kulaba bantu nkosi yami abasemalivini bawathatha amalivu, uthinte umkhulu wasemakhosini uma ungamthola ngakule namba uzowuthola location kamkhulu, ungayilahli ungafani nomkhulu lo bese kwashintsha amafoni kwaze kwakaningi. Kufana nalabantu engibabonile abanye badiscover badikila umoya ukuthi umkhulu iy'namba zamabani zobani laba bamaphasela le kude. Kukhona abanye nje nkosi yami ubona inkosi yami sebeze behlika umoya ngenxa yokuthi umkhulu bezama ukuthi azosendela izinto akusendele kuze kube extra ukuze nawe uzokwazi ukusizakala. Then kabanye siyayisibona i-maturity le-understanding nane-believe yakho umuntu. Ngeke uze umshintshe umuntu mesethe uyena ubhilivele ekuthenini ukuthi yena akasawufuni umuthi, usefuna amanzi kuphela. Ingenxa yento afuna ukukholelwa kuyo, hhayi ngenxa ye-reality. Kufana nomuntu othi akawafuni amanzi, ufuna umuthi kuphela kanti ubizele kuwona. Abantu-ke they will use i-understanding and believe nento abayithandayo ukuze bakwazi ukuthi baye phambili, kodwa hhayi ngoba kuleyo nto kuyi-reality. But umbuzo wami usamile ukuthi how do you find the reality truth in life? How do you ukwazi kanjani ukuhlukanisa imimoya ekhona ezweni?
Umbuzo lo kimi nakuwe, kodwa kwabasondele kumina bazothwasa isithunywa bathwasa idlozi bayayithola zonke lezi mfundiso. Bayakuthola lokho ngoba kuthiwa uzokuthwasa isithunywa kuphela, zokuthatha sikubeke kuleyo ndima. Kunendima zabantu abahlale ekuthoneni baba besithunywa kuphela, laba bedlozi kuphela, noma bedlozi nesithunywa kulungile, kuzobe kuney'ndlela zakhona. Abafuna ukubethelela emizini yabo, abafuna ukucushwa, nabafuna ukugezela idala nje, iy'mali ey'thize kodwa akubizi nje kakhulu, kodwa ukuphuma kwesikhwama senyanga ekhaya, kakhulukazi uma iyobethela, iyocupha isidumbu, yokwenze njani njani, not less than 10,000. Kuyodiphenda ukuthi ufunani more than that. Lokhu kwezokugeza ikhaya kuya kuphi kuphi, noma kokungenisa umsamo idala nayo 3.5 nje uphathe lezo zinto zakho ezizobe yifunekalile. Bese sikunikeza iy'sekelo ney'nto ey'thize ezokwazi zikusize. Senze njena ngey'ngane zakwethu, ake siy'thande, sibaluleke ey'mpilweni zethu. Ungezi kumkhulu wasemakhosini ngoba nakho usuke unenhloso ethize. Ngike ngaba neshwa nje ngenxa yokuthi Nkosi yami angazi noma abantu babona ukuthini. Kodwa-ke ezinye zezinto engizobuye ngiy'xoxe ngelinye lamalanga ukuthi ngewundaba enhle exoxa ngofakazi. Ziningi nje zinde iy'bongo zami kakhulu, kodwa ake siy'bambe la. Ukuhlola, ngiyahlola live. Uma ufika esigodlweni nje, 205 rand wakho, amakhandlela akho amanti, amabili amhlophe lilodeliyelo, isigubhu samanzi. Usuke uzenzile iy'fanele ekhaya kini. Thokozani-ke ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo. Undaba enhle exoxa ngofakazi, ijaji elijaji isiminya, umgqilazi wezitha. Ya, imbati le maswati lamahle. Nkosi yokusa ndlozi yokuphila. Ya, madoda ezulu, kunjalo Nkosi yamakhosi, kunjalo madoda ezulu, madoda abomkhulu nogogo bonyambo sobuntu lubompembo usompiso ugodide. Siyakhuleka mntu omdala osazi ingcwele, namanje abantu bakho bakuthola ukuphila, kuzobe njalana. Thokozani ndawonye. Ku-TikTok sikhona, Facebook page sikhona, kwaba-serious nabazimisele khona. Ungezi ngomqondo ukuzongifunda umqondo, ungezi ngokuzobuza isibuza kanjani, ngoba uzofica ngebhadi leli khehla limela lingafuse lutho, bese ngikuphendula kabi bese uthi umkhulu kuhlaza, kanti cha no. Ngithi no ukuthi ngiyakubona ukuthi awuzi kabi, kodwa ngoba siyazi ukuthi niyathesta, anendaba thina noma ungenze njani njalo kusala, kodwa ufakazi uthi umankala ngikhona. Iqiniso liyakwazi ukuzahluka nokuhlahluba okungamanga. Konke kuyawuvela obala kuhle kwezinqazazele. Nisala kahle. Thokozani ndawonye. Bayede amen. Makhola siyakubonana ngey'khathi zey'nkonzo zangamasonto. Kulabo Nkosi yami abafisa ukuthi umkhulu wasemakhosini aba-athende ngamasonto, make sure ukuthi nje uma nizohlola, mhlasimbe nabantu abawu-10 abazokhipha labo 500 rand ngesonto, ngizokwazi ukuthi ngihlale kahle ngibheke, ngoba angeke ngize mina ngihlale ngiluze ukuyokhuleka kuNkulunkulu ngenxa yakho. Ngiyazi uma nginithathe ngesikhathi esithize kungashaya u-10 nobe sengiqedile. Uma ukuthi ngiya enkonzweni, uma ukuthi kukhona okubalekile nokunye okungivimbile ngesonto, ngiyothi uma ngibuya nje ngesonto ekuseni, ngoba ngibuye ngivele ngiy'khathalele, ngivane ngizama ukukhathalela la kunina, ngilihlole nginiqede lithi lishaye ilanga lishona ntambama bese ngivele ngiyay'lalela
ngiyoze ngivuke ntambama, ngiyoze ngivuka kusasa ekuseni ngoMsombuluko, bese ngiqhubeka naba ngosuku lwangomsombuluko. Indaba injalo kodwa-ke ningazosifunda umqondo, ningazofunda ukwenze njani njani okuningi. Njengomkhulu wasemakhosini lo ndaba enixoxa ngofakazi, unoyigemegeme umfungelwa Nkosi yami. Okuningi nokuningi, umkhulu wasemakhosini kanayo inhliziyo yokuncenga. Uma ngabe sekufike leli khehla selimila ngenhla, kuyawuba kubi uyothi uyakhuluma nje kanti lona selithathe lakhuluma indaba kuqala ngalesi khathi usathi uyaqala, kanti lona selifike kuqala bese ubona umkhulu ekukhuluma noma ekuphendula kabuhlungwana. Ungamangali ngoba kukhona lokho ongajulile khona. Mina ngilo muntu ojulile kakhulu, enginala bantu labakhuluma la kumina endlebeni, labakhuluma kakhulu nabakuhleli lapha phakathi nekhathi emahlombe. Kodwa-ke angizukwanda kakhulu. Nganza ukuthi ngiyethemba ukuthi niyawuzwa lo myalezo engiwudlulisela kunina. Don't forget to subscribe. Don't forget to like the video. Wabuke namanye wena ofikayo la kumkhulu wasemakhosini. Abantu beyibambelela Nkosi yami, siyababona ngelinye lamalanga. Kodwa yazi ukuthi anginayo into ezoba isibambelelo ezoba cheap ngoba sisuke singahambi sodwa. Izinto zala ekhaya ziyabiza ngoba zisuke zihamba nezisekelo ezithize zakhona. Ngathi kunikeze isibambelelo uma sengubonile ukuthi empilweni yakho udinga izinto ey'thize kufanele uqale kuzona before uthinte isibambelelo. Ngikuqala phansi kuzona. Uma ukuthi uthathe wathola iprize into yankulu, kuyilungelo lakho-ke kodwa ukuthatha umthandazo isangoma osithandayo nosibonayo uyahlonipha nobhilivela kusona nokukholelwa kusona. Mina nje anginendaba ukuthi ubani ofikayo. Abangaziyo kudala engangisebenza nabo kuze kufike ukuthi ngiwundaba enhle exoxa ngofakazi nje ngunoyigemegeme bayazi. Angikhulumi ngawo wena othanda ukwenza into oyithandayo nefiswa inhliziyo yakho, nengesiyo i-reality nendalo kamdali wezinto zonke, nongajulile nongakwazi okuyikhona khona umoya oyingcwele wokukhanya weqiniso okuyikhona khona, nongakwazi ukujula nokufuna nokubona izinto zemvelo zemfihlakalo, ayi usekude. Ingakho ngithi kula bantu abathi bangaba kamoya, ngasondela kumina uma uzazi ukuthi udlama kakhulu. Ungasondeli kumina uma uzazi ukuthi uyisilungu kakhulu. Kodwa sondela uma uzazi ukuthi you adapt and survive kule mpilo esikuyona. Uyasithanda isinto esesimo sesiZulu ngoba ngilo muntu othandayo ukuthi alinde athandaze. Futhi uma uzazi ukuthi sewadla amaphilisi, ngaba wengculazi, ngaba we-HIV, ngaba we-BP noma ngaba 1 umtshele umkhulu wasemakhosini khona ngizokutshela ukuthi no, yenza nje uma kufanele ulinde wena. Sincenge futhi soze sifike lesi sikhathi sakho, ungafiki ngomuntu ujahile ngoba noma usuphumile wasekhaya uyodala ukuthi kube yimina umuntu engihlezi ngikwelusa ngikutshela ukuthi landela uzofikela nala ngoba sisaye sesigcina usiko kuwena kodwa ubungakafiki ey'ntweni ey'thize. Kodwa once waqala wathi ijulile le ndaba ngingayikhulumi kakhulu. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi, Dr. Mkhulu wamakhosi. Ingane ezalwa uSamuel lapha kwaNtuli komthetho Buxton kwaTshonono. Umfule ngophuzayo ngabhuda lapha kwaSangwenya. Imina nje Nkosi yami bayazi ngosabona bendawo lapha ekhaya. Okunye nokunye ngila kwaMashu la ngisebenzela khona kakhulu. Uyawufica nje ilocation yokusendela yona yala Mashu K684. Okunye nokunye kwabazongilinga Nkosi yami, yawulinga leyona yoshayisa kukhonkolo. Ngoba thina sihamba namadoda ezulu, sihamba namadoda empela. Esive esikhulu. Uyawubhajwa na kuhle kube mhlophe kube ukhanya, sihamba nedlozi lokukhanya, idlozi lokuphila. Thokoza ndawo yami makhosi.